Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sulela gore mo tsona ke sejwana sa gago dintula go tlhogolofaditswe ka leina le maatla la morena le mophološi Jesu Kriste. Amen. Asibabingelela abangcwele kaBaba egameni lamandla leNkosini Jesu. Sibingelele bonke abangcwele kaBaba egameni leNkosi Jesu. Amen. Oh, hallelujah. Sibingelele uBaba baholi, omama, abantu abasha neSunday school. Amen. Siyabonga sesifike sahlangana. Yes. Endlini yenkosi. Sicela ubaba eze ngaphambili ezinterpreter, please ngikhuluma isiZulu nje. So manje kuyakubeka ukuthi kube khona interpreter. Jesus. Bengisanibingelela eseza ubaba ngegama leNkosi. Shakanina la morena Jesu. Amen wenu ulingani nami. Amen. Ngiyakholwa futhi ukuthi ningamenza umuntu abe nongcono. Amen. Malibonke igama leNkosi. Sindisiwe ke bangcwele. Phološitše bakgethwa Ngoba ngishilo izolo. jwale ka ge ke boletse maabane Ngiyamthanda Jesu. ke a mo rata morena Jesu. Waqala yena wangithanda. Ke yena a thomilego a nthata Mina ngingamthanda. nna ke sa mo rate. Wangithanda ngalolu thando. A nrata ka lerato le Olumangalisayo. le makatšago. Amen. So ngimthanda ngothando lwakhe. Ke mo rata ka lerato la gago. Thank you, Jesus. Yasho ke nkebela. Amen. Ngiyafa ngiyasikopela Ngendlela engimthanda ngayo Yesu. ka tsela e ke mo ratago ka gona morena Jesu. Lord. Angele nami ukuthi uJesu uthanda lento enje. Ke maketile nna gore Jesu o rata selo sa mohuta o, Ngoba ngempela uthando lwakhe luyamangalisa. empa ka nnete lerato la gagwe le ya makatša. Ngiyabonga khona. Ke a mo leboga gagolo. Sizoqhubeka lapho sigcine khona izolo. Re tla tswela pele mo re šiile go gona maabane. Sikhuluma indaba yokukholwa. Re bolela ka taba ya go dumela Ukuthi ukukholwa kwenza gore tumelo e dira eng empilweni yomzalwane. bophelong ba moena, Ukuthi ukukholwa kwakho gore go dumela ga gago nokukholwa kwethu goba mo gongwe go dumela ga rena izinto ezinkulu go tiša dilo tše kgolo empilweni yomntwana kaNkulunkulu. bophelong jwa ngwana wa Modimo. Ukukholwa kuvula umnyango lapho ungekho khona. Tumelo e bula mojako mo se go gona, Umuntu angene motho a tsene lapha bengikwazi ukungena mo khona. a bego ka se ke a kgona go tsena. Ukukholwa kuyindilizi indaba. Tumelo e wiša dithaba. Bonkosi. Morena a lebogwe Jesu noma ingabe inkolo yakhe ngabancane njengencaphu yesinaphi. gore morena Jesu ge tumelo ya gago le ge ka ba e nnyane jwale ka peu ya sinapu, Kodwa yenza izinto ezinkulu. empa e dira dilo tše kgolo. Sibukile izolo. Re bone maabane uNkulunkulu noma uJesu ra mmona Modimo goba morena Jesu engena lapho kwangacabanga ukuthi khona umuntu oyokangena lapho uJohana a ekhona. tsena mo re be re sa nagane gore motho a ka tsena mo go be go le go Johane. Njengoba sichazile izolo ukuthi ababemlahlele lapho Jwale ka ge re hlaloseditše maabane gore ba ba mo lahletse Patmos, kanti umntwana kaNkulunkulu kaqedwa. kgante ngwana wa Modimo ga a Uma fele. ufuna incwadi yamahobisho njalo Re o bala buka ya abantwana Absalom, bakaNkulunkulu noma abantwana bakwa-Israyeli e re bana ba abaqedwa. Modimo wa bana ba Israele ga ba fele, ga re fetwe rena. Kuba sengathi siphelile. Eba o ka re re Kanti fedile, lapho siqala khona. kgante ke mo re thoma go bona.
asiqele ga re fetwe simpunyumpunyu amen simophunyuka bemphethe re ba go phunyoga re swerwe simophunyuka bemphethe re swere re a bathi tlwele besibambile kanti babamba amaqhubu entelezi. ge ba re ba go swere ba swara mafofa fela Haleluya. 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 Sibizwe ke uNkulunkulu bathandekayo. biditswe ke modimo Ngiyafuna ukuba sifunde nani izwi lenkosi encwadini yabehluleli chapter 6, Judges chapter 6. ke kgopela re ba le buka ya baahloledi ga mmogo Chapter 6 chapter 6 from verse number 11. from verse 11 No Matthew chapter 5 le Mateo chapter 5 verse number 16. verse 16 Zonke soyifunda kanjani? ka moka re o di bala ka nako e teng Phela nofunda ngesizulu angifundele nekaki ama-Judges. re kgopela wa bolang ka buka ya sezulu a ba le buka ya baahloledi Bese lo English uzofunda nekaMatthew. wa sekgowa ba le buka ya Mateo Ukuze sikwazi ukubamba isikhathi. gore re kgone go swara nako Ashila abazalwane abaholo ukuthi kuhle sheshe siphume ngenxa ye-transport. boetapele bo kgopetse gore fetswe ka pela ka lebaka la transport Asifundeke bazalwane. Abahluleli chapter 6 from verse 11. Kwafika ingelosi kaJehova yahlala phansi kwe-oki lase-Ofira likaJowashi um'Abiyezeri. Mamu awuqala ufunde lesihloko. Isihloko salona. Lokubizwa. Oh, yeah, no, ngithi ngizokufundela ngesizulu. Ukubizwa kaGidiyoni. Qhubeka noma. Kwafika ingelosi kaJehova yahlala phansi kwe-oki lase-Ofira likaJowashi um'Abiyezeri. Indodana yakhe uGidiyoni yayibhula ukolweni esikhamweni sewayini ukuba amthukisele abakwaMidiyani. Ingelosi kaJehova yabonakala kuye yathi kuye, uJehova unawe wena qhawe elinamandla. Qhawe linamandla. Qhubeka mama. uGidiyoni wathi kuyo, Nkosi yami, uma uJehova nathi konke lokhu kusehlele ngani na? Ziphi izibangaliso zakhe abasitshela ngazo obaba bathi uJehova akasikhuphulanga eGibhithe la, kepha manje uJehova usilahlile wasinikela esandleni sakwaMidiyani. uJehova wambheka wathi, hamba ngalawa mandla akho, Hamba ngalawa mandla akho. umsindise u-Israyeli esandleni sakwaMidiyani. Angikuthumanga na? Wathi kuye, Nkosi, ngiyakusindisa u-Israyeli ngantoni na? Bheka umndeni wami umpofu kwaManase, mina ngingomncinyane endlini kababa. uJehova wathi kuye, impela ngiyakuba nawe, uyakubabulala abakwaMidiyani kungathi bangumuntu munye. Matthew chapter 5 verse 16. Matthew chapter 5, verse 16. In the same way, your lights must shine before people, so that they will see the good things you do and praise your Father in heaven. Ngizokhuluma namhlanje ntambama ngokubizwa kwethu. ke tlo bolela mantšibo ya letšatši ka pitšo ya rena Ngoba kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi abantu ababiziwe yilabo abangabashumayeli noma befundisi. gobane ka nako ye nngwe re nagana gore ba ba biditšwego ke ba ba šumaelago Sonke sibiziwe. kgante ka moka ga rena re biditšwe Sonke sibizwe ngobizo lokuqala. ka moka ga rena re biditše ka pitšo ya mathomo Jesu athi kulozani kimna nonke. jale ka ge morena jesu a re lena ka moka e tla Khathele nemisindo wayo. lena ba lelapilego le šitwago ke tlo le khutiša Sase siyalisabela ubizo. ra bešhe re ya kwa pitšo Mayibonge Nkosi. morena a leboge uNkulunkulu akanangxaki. modimo ga a na bothata Mayibiza usabela. ge a go bitša wa gago Ungezi. o sa tle Indaba yakho. ke taba ya gago Yes, Lord. Akanangxaki. ga a na bothata Akahlupheki. ga a tshwenyege Kodwa uyaqhubeka ebize. empa o tswela pele ka bitše
Are itlang. Uzangi lonke. Itlang lena balimelwako. Iko likhuthisha. Ngembali uma ufika kuye. Ore go fihla go yena. Ufika akuphumuze. Fihla go yena. Sibizwe uNkulunkulu. Sibizwe uNkulunkulu. Ngokusethemba. Ka gore tshepa. Akudingeka amandla ethu. Ga go nyakele matla a Thina rena. masifika nje kuye. Silalela lokho akushoyo. Senza lokho akushoyo. Kufuneka sikholwe ukuthi uye noma ukholwe ukuthi uye okubizileyo noma okubizayo. Ngokumayibizileyo uyazi ukuthi ubizilaphi. Angeke bize angekaphephose. Ukubiza ngenjongo. Awukho la accident. Kodwa ukhona ngenjongo. Ukhona ngoba kwaba kuhle kuye. Wabona yena ukuthi wena uyaqualify. Ukube umntwana kaNkulunkulu. Shout hallelujah. Wabona yena. Wadecide esemazulwini. Ukuthi lona ofanele ukuba abe umntwana wami. Lapha uGideoni uthi umndeni wami mncane. Imndeni wami uphuwa. Nami ngomncane. Lo mndeni waManase. uNkulunkulu akadaba nalokho. Izolo uNkulunkulu ukhulumile nathi. Uma ekhuluma ngoJohane. Futhi uJohane amandla akho unamandla amancane. Kodwa into ezile awuphikanga. Noma unamandla amancane. Wona amandla amancane. Izokusebenzisa. Inenza ukuthi uqualify. Ukuthi awuphikanga. Noma ula eqithini. Singahambi kahle izinto ukholwa uphila impilo eholy sekusho ukuthi uyiphila kodwa singahambi kahle wena uyeke ngabonga singahambi kahle izinto ufuna ukubona ukuthi awuzukumphika igama lami ngivumile amandla amancane amandla amancane bheka mina ngibekile phambi kwakho umnyango ovuliweyo ongekubhalwe muntu amandla amancane kodwa uyavula uzohamba ungenakwesaba ngoba uyavuma igama lakho ukukholwa ke lokho ukholwa ungaboni ukholwa umnyama ukholwa bebekhala abaxhasayo kodwa uqhubeka ukholwa uGideoni lona ubizwa uNkulunkulu njengoba sisihloko ukubizwa kaGideoni umfana nje balibonga igama lenkosi umfana nje kaJoashi umfana nje onganakekile kodwa uIsrayeli unenkosi uIsrayeli unabaholi uIsrayeli unabantu abakhulu balibonga igama lenkosi bonke laba Jehova ngababoni umfana omnandi yini bona lo mfana omnandi lo mfana yakholwa uyanaziswa ikhona laba abanye abaqashile ngoba amaMidiyani bahlasela amaMidiyani ayabahlanganyela nama-Amaleki lithi iBhayibheli nezizwe zasentshonalanga nazo zasikhona lapho uma befika kuye bafika behambe esikhonyana intethe
gago sishaya usale ngekhulu di fetsa go shale go sena selo sehlulwa ibande kuphela ba tlhola ke yonke fela into leyisimila empa se se fetse go fela shasi se a fetwa malibonke leina la morena le leboga haleluya Hallelujah. afikile amamidiyani Mamidiana a fihlile ngoba yafika gobane a fihla yafika a fihla Mamidiana umntwana kaNkulunkulu kufikelwe umntwana Modimo wa fihlela umntwana go sahletse uthi uyabheka ngapha ga go lebelela ka mo le ka mo abekho abanawe ga gona wa se ka mo wedwa unoshi kweyakhe iPatmos moleteng wa gago akuna muntu oseduze kwakho Akuna muntu wale kuhawusiwe. izini abazalwane Abazalwane. abaveli Abajweleyo. wedwa webe unoshi Yebo Jesu. Yebo Jesu. isikonyana ditšhile qede konke di fetša dilo ka moka uhlubukwe abantwana o lahlwe ke bana abazalayo bao ba tshwalago ubuhlungu ujikelwa abantwana go omzalayo ba bohloko go tlogela ke ngwana o mo tshwalago abantu bake bathumela nje lapha baena ba ile ba romela bathumelwa umfana eshawunile kanzima ba romela go social media moshimane a o tla motswadi wa gagwe ka dipamo omunye shawugogo wakhe uchithe kamarayisi o mongwe a lwesa koko wa gagwe go tshologa diraisi yonigalekwane leyo ga se nonwane ke dilo tse di diregago abanye babulawa abantwana ba bangwe ba bolawa ke bana ba bona bona bazalwane Re na le bona baena babulawa abantwana ba ba bolailego ke bana khumbula nje umfundisi ke gopola moruti nangikhohlwa wekesuka khona la ngithi Eastern Reef a tloga mo Eastern Reef wayemithi bange o mabopane be a swere phuthego mabopane ecelile ukuthi ashitere Eastern Cape a kgopetse gore a tšhintšhetswe Eastern Cape umfundisi wami khohlelana Jesus impela esethi ngiyamshitshela ekhaya executive ya botšhentšhi wafika ekhaya kwabamnandi yajabula inkosi a fihla gae go ba monate mohumagadi a thaba umfana wathi bonus baba mošimane a re nkane tliša bonus bonus tliša bonus yangadlali lento ya se ka bapala uyayifuna la ibonus o ba nyaka bonus baba ntate a re ke nka ntate selento a ntšha thipa yamujuka a mohlaba wa a hlokofala ngikhohlela Jesu Yes. ngoba benze ukuthi ngiyamazi gobane go ka diragala ya go tseba ngibonge inkosi morena a le bongwe sesiqintile sePatmos o moleteng wa Patmos sitha sikuhlasela Sure. sera se go satlhetše wedwa o le noši abekho abantu ga gona batho haleluya awukho umthandazo ga gona thapelo azikho imemezelo ga gona ditsebišo kodwa noma kunjalo ka mokgwa oo malibonke igama lenkosi kunomsebenzi go na le mošomo okufanele ukuba o tshwanetse uwenze suphelelise ngoba ilona lolo phakathi kwethu lethu uNkulunkulu ambizeleyo ambizeleyo kuzohlala nathi baena ga rabile tlogo tlo dula ka mokgwa oo asibizelwa kuzohlala nathi ga rabile tlogo tlo dula ka mokgwa oo asibizelwe impela re bile tlo nnete uzokhonza go tlo sebeletsa modimo amen Amen. asibizelwe uzokhonza re bile tlo go sebeletsa thego uzokhonza uNkulunkulu go tlo sebeletsa modimo uzokhonza abangcwele go tlo sebeletsa bakgethwa ngobunene gobane go na le selo awutshela umakhelwane makhe fotse wena go gausi le wena gore moagišane makunene moagišane go na le selo kunene Hallelujah. go na le selo kunene kunene go na le selo ngiyabonga kunene sanibonga igama lenkosi halleluja ukiduna kazi gideon ga a tsebe kodwa nalento empa o na le selo ukuthi ngeke ngilambe gore nka seke ka bolawa ke tlala ngeke ngilambe ngilimile nka seke ka bolawa ke tlala ke lemile ngilambe nka seke ka bolawa ke tlala amamidiyane Ngobani kuthiwa Amamidiyani? bebethuma belimile go ba re ba lemile ifunda yonke le chapter o e bala ka moka chapter belimile
Vela lokho kulinyiweyo Okuphela sesifika bekuthathe bafike batshele kamuka baladini ngakho Basite bafela bathathe izimvu Batshele bathathe inkomo Batshele bathathe amakamela Batshele yonke into abanayo tilo kamuka nje banalo kutshona babe bahlasele ngekhaya kodwa bebashaya esifwini bebabakubatsha muthi bebabulala ngendlala bebabakulayisha tlala uma ungadli uzofa bane osayi bebashaya esifwini bebabaothalile iBhayibheli esikhundleni sobabalwe abakwa-Israyeli bayoqasha bayibheka imgodi bangena kuyo ney'nqaba bonke amakhosikazi namadoda iy'nsizwa ney'ntombi baqasha ngoba bakhona abaqashayo uma kukubi bayifihla kuyaphethe enkonzweni kuyaphethe enkonzweni unoze uhlale ekhaya noma ngiye kwenye iminisi uyayifihla ngoba kuyaphetha kufanele zibhengane mane ufanele zibhengane mamota ubani ufanele zibhengane umfundisi anganje bangathi lapha Nkosi yami ngiyalinganisa nje sikhumbula umfundisi uhlobo Nkosi yami sikhumbula umfundisi uhlobo ke ba ba kae mo go leswaneng Angisho ukuthi bakhona abasho njalo. amen re a swantšha Kodwa kungenzeka ukuthi ngiyaprofita. empa go ka dira go petse gore ke a profeta Kungenzeka. go ka direla Uyibonga. a re leboge morena Akagcini lapho. ga a feletse moo Sahambe. a ka sepele Ayifika. a beisa Asasina. a re ga go monate a beisa ba iphitlha baiseraele ba iphitlha baiseraele ga go a felela ka bona le dikgolo ba sa iphitlha ke ba bantši ba sokola ba be le sepela Verse 11. Matthew chapter 6, verse 11. Yes, Judges. Sis Maria Sesincane uthelele igama uncane igama lami yimi kuphela ngimbiza ngalo hayi abanye okayi unaliyo le Bible izweni manaka awayizwara ubani uphethe isizulu awuzama ngamehlo mkhonzi semnandi nje Judges chapter 6, verse 11. Verse 11. Imo wa morena a tlile a dula ka fase a moedi wa Ofra o be o le wa Joash monna
Yes. Mo rawa Gideon. Obe afola mabele. Obe afola mabele. Ka bo pitlelong. Bja diterebe. Gore ba mamatiani ba se ke ba mmona. Ya itikele ukuthi amamidiyana bebezinjani Hallelujah. Ngifuna leli gama lokuthi amthubusele uIsrayeli noma amfihlele bamukutela. Hallelujah. Wayebhulu kolweni lothathwa amamidiyani. Wayebhulu kolweni ukuze awuthathe ayomthukuza ayomfihla ukuze amamidiyane angawuthobi Gore Bamidiyani ba se ke ba o hwetša. ushana konke manje wathukusela uIsrayeli O be a fihlela Israele ukuthi uIsrayeli athole ukudla gore Israele a hwetše dijo angafi ba se ke ba hwa ba lebile. malibonke igama lenkosi wayebhulu kolweni ushilo nje ngesileli Uyafunda. angithi kolweni uyabhulu ukhipha laphaya. Hallelujah. Wayebhulu kolweni Uyafunda. enzela ukuthi ama-Israyeli athole ukudla noma umndeni wakho uthole ukudla. Kuba family ya Indaba yami lapha nje kufuneka lolu hlobo oluthukusayo, kufuneka abantu abasha, kufuneka insizwa zinonkulunkulu ezingezukulishiya leli banga ziyethi ministry wakhe zizobhula zitho amanyathi sebebadala obheka sebebadala kodwa thina siyathukuza thina siyathukuza thina siyathukuza izinto ebeyifihlakalo olabandla ezikalunkulunkulu ezingadastandekayo ezingayitokathiko ezingazubaleka ezizoma zingakhona amamidiyane ngibizwa uNkulunkulu ngesikhathi asifanelekileyo asisibona amakubaleka asisibona amasha sinabamfela sinabaphathi beyimfihlakalo sinabaphathi beyimfihlakalo sikhathi imfihlakalo kaThixo sihambe ngokukholwa asihambe ngokubona. Hallelujah. Ubaba uBhemu ngey'nsuku zakhe sezohamba emhlabeni wayevamise ukusho wayekhomba befundisi behlelile bethi kungenzeka labo bayilahla uNkulunkulu uzovusa abantu abasha uNkulunkulu abantu abasha uNkulunkulu uzovusa abantu abasha sifunela abantu abasha abazothi yavukile uThixo noma amamidiyana besehlasela singasayibona izinto abakhulunywe ngayo kodwa thina boGidiyoni bona sizovuka thina boGidiyoni simbuyisele umphefumulo endaweni yawo. Hallelujah. Hallelujah. Ufuneka boGidiyoni ngesikhathi bevuka uJehova uyenyakaza ebukhosini bakhe uyabuleka phela. Hallelujah. Ababheki noma ubani bakubheka laba abafuna ukuthukuza abanomthwalo umsebenzi wakhe. Ingilosi kaJehova yabonakala kuye yathi kuwe uJehova
sihamba noNkulunkulu, sihamba neNgonyama, wikawela amandla, wikawela amandla, unezinto engaNkulunkulu, unemfihlakalo phakathi kwakho, ungasabi, Jawabona niwe. wikawela amandla, Jawabona esikoleni, Jawabona wena sikolo. jawabona emsebenzini, Jawabona wena mbereko. jawabona ekhaya, Jawabona wena khaya. ekhaya, Uruthi khaya. unoJehova, Jehova. usikwekwetla, Umphiti. Umphiti yadi umphiti. wikawela amaqhawe, Umphiti yadi umphiti. Wachawa. Wanu wapere mali. Wapere mali. Wapere mali. Wapo wapere mali. Jina la Yesu. Wapere mali. Umphiti ya mali. Usike wachawa. Usike wachawa. Yesu siyofika izimo, Yebo ndio litofika. zikhona izimo, Zibe zilolo. ngesikhathi sikaGidiyoni, Anapocha Gideon. kodwa wayothukuza, wayothukuza, Ubeabuza. azobhula ukolweni, Afuya. uhlobo luzobhula, Unyaka siyabhula manje, ake sithi lo nyaka unyaka wokubhula, ukolweni, ngegama likaJesu, uzobhula ukolweni, haleluya, batamasha, oGidiyoni banamhlanje, sizobhula ukolweni, in the name of Jesus, sinamandla, sinamandla sathana, sinamandla sathana, sinamandla esiwanikwa uNkulunkulu, bayeke babaleke, bayeke baqashe, bayeke bangene emuhubeni, vela wena, ufela, uzovela usobala, iBhayibheli, uJehova wambheka. Verse number 1 now. Verse number 14, funda ma. uJehova wamubheka wathi, hamba ngalawa mandla akho, usindise u-Israyeli esandleni samaMidiyani. Angikuthumanga na? Angithi ngikuthumile. Akere kumurumini. Bangcwele ngizothi kini sibiziwe. Bakhaitwa totoro kule na ribiditwe. Haleluya. Hallelujah. Umuntu ngokaNkulunkulu ubizwa unobizo oluthathu. Motho wa modimo o na le pitso tse tharo. Ibizo lokuqala lelo lokuthi wamukela uJesu njengenkosi. Pitso ya mathomo ke ya gore ba bogele gore na Jesu pele ka kgoši le mophološi. Zalisabela ke lelo bizo. Ra e fetola pitso eo. Ra e araba. Sakhuluma izolo lapha kumfowethu uThuba. Be ke sa bolela maabane mona go Ntate Thuba. Ke dula ga go kwa sebaka sa ka se ya Ndebele. Ufike insizwa lapha. Go fitlha masogana ba ba kotsi Sesiyothandazela kulala. ba re ba tlo rafelela go robala. Wafika nje nevesi Wa fitlha verse ekhulunywa uJohane. e bolela go Johane Ubhekani a re lebelelang uthando le lekaka ya re fiolo la gore re bitswe ka bana ba modimo. futhi siyifa. Ile ke ka nnete re bone ebile re bone Atabonakala. empa ga o so Bathi bonagale. uhlayi bonakala. Empa go tlhaka bonagale go tshwana le ena. Haleluya. Atabonakala. Ga o so bonagale Sinabantwana. empa re bana Ngonkulunkulu. re bo modimo Sinonkulunkulu. re bo modimo. Haleluya. Uthi mhlabeleli sihamba naye. O re mopedi re sepela le ena re robala le ena re dula le ena Haleluya. Haleluya. Ngonkulunkulu. re bo modimo Ngoba sizelo ubani. gobane sepetlo mang Thekini izolo. ke itse go lena maabane Zala. uNkulunkulu tswala eng uNkulunkulu uNkulunkulu mayezala uzala uNkulunkulu. modimo ga a tswala o tswala modimo. Angeke
sifakazelwe ivesi sengiyaqeda. akere re patela verse Lesifundele 1 John ke re ba dio John wa mathomo chapter 5 chapter 5 verse number 4. verse number 4 Kuthiwe ukuzele okusesifundweni uNkulunkulu wenze njani? Uyanqoba izwe. Bese to verse number 5 inqobo. verse number 5 faith tumelo ya lutho Malibonga igama lekhona. Manje iBhayibheli okwenze njani okuzele? ile bible sesifundweni Uyanqoba izwe. ufenya lefazi Wena uthatha njengoba kunjalo. wena ushaka kulongona Uthi kabulo Sathane usathana uyathanda Waranda. noma uthalwa awurandi ya faith Njalo. mama uyakubekwe ubufakazi obuhle. beona akungile ngabantu ile bible Kuyizini ukushile mkhulu ewini noma mbegiya la yizo. ethayilo babi nafulo Angithi ufakazela ivesi akere ukuphatela verse Jesu ngiyodla okubulalayo. Jesu lo yaseyibona ya sikela Kudala besithelele. bari chele Kudla bazibone. Ifa- Kudala bethelele. Jesu limona. Jesu inkosi inkosi yamakhosi Hallelujah. Abashebe ngamawindi ukuthi uye ngempela uye ngoba kuzelwe uNkulunkulu ukuthi yinqobi faith and fast singabanqobi bafeki ukuthi uPaul uyasiholela wadisha mafulo ya kufeki sesiyakuthinika lokho uNkulunkulu yena ngakithi ubani ongamelana ubani akekho wena thatha njengoba kunjalo usukungabaza ukusho kaNkulunkulu verse 14 verse 14 Sicela simlalele sekuyathandaza uJehova wambheka uJehova wambheka umbheka nawe umbheka nawe udala inkolo yakubheke nje uma ufuna ngesikronike ithamesha kaJehova ayanalaza afuna labo abanhliziyo zabo zitholele kuye uJehova wambheka nawe ngambheka kufuneka amaqhawe wathi hamba ngalawa mandla akho unamandla unamandla mancane kodwa unamandla uthe uJohane solo unamandla amancane kodwa umphikana unamandla haleluya iminyaka emivaliwe iyavuleka manje hamba ngalamandla wenzeni ukusindise u-Israyeli esandleni sakwaMidiyani Yes. angikuthumanga na qhubeka ma wathi kuye oh Nkosi ngiyakumsindisa u-Israyeli ngantoni na bheka umndeni wami umpofu kwaManase mina ngingomncinyane endlini kababa yes uJehova wathi kuye impela ngiyakuba nawe yena ngiyabona uyakubabulala abakwaMidiyani kungathi bangumuntu munye siyathandaza ke bangcwele Ngiyarapela bakhetho lamazwi bengiwalethile namhlanje ke majwadi ba ka tshitshile go manje ngokholwa ke bolela ka tumelo ngizosho njalo ke tlo bolela seo ngizothi kholwa ke tlo re dumela usho kaJehova se se bolela go tlodimo mayikhulumile yena ga boletse yena uzokwenzeka o tlo direla uthi uJobe o re job uthi ngiyazi ukuthi ungenza o re ya tseba go ka ditsa dilo ka go alila kufisa ucebo lakho takatso ya gago e ka se thibiwe icebo lakho ngekufisa takatso ya gago e ka se thibiwe icebo likaNkulunkulu ngawe takatso ya modimo ka wena ga gona motho a ka e thibago when he's called a call wena moitlhwedi
ngizodwa isikhonja khona. Ke tlo re wena o nkgwele. Yeah. Uthini uJesu ngane? O re Jesu ka bua. Uthi makukhanye. O re ga go ne lesedi. Khanya kwenu. Lesedi la lena Kwabantu. e le ga batho. Ukuze abantu bamdumise uNkulunkulu. Gore batho ba tle ba mo dumise Modimo. Khanyise kuleli khono kulo. A tle o kgantšhe mo le go gona. Awukhathi kuleli khono kulo. Mo go ne le gona ga go be le lesedi o seke wa tšhaba. Ungasibheki ngapha. O seke wa temelela ka mo. Kule ndawo ubuthakathaka kuyo. Mo go šita gwa go gona. Ungasibheki ngapha. O seke wa temelela Kule ka ndawo mo. ubuthakathaka. Mo o palelwa go Kodwa gona. uyibheke kule ndawo enamandla. Tebelele ka mona le go Ngoba mana. uma ubheka kule ndawo enamandla, Go itebelela uzoba ka namandla. mona. Hayi ungayibheki. Ungayibheki lapho ohluleka khona. Sibheke lapho ukuthi uma wenza izinto zenzeke. Ngoba uyikhawe ngamandla. Hamba ngokukholwa. Hamba ngokuthi ushilo uSomandla. Wathi ngiyikhawe. Wathi nami uyabona. Nami ungene lapho kungangeni. Alibonge igama lenkosi. Khumbula umuntu udadewethu wase-Alexander. Usaphila ka Igama bana lakho sisalenkabeni. leina la go ke Anankabini. Manje sekhonza le-native sloop. Jwale o direla deep sload. Wathi sihamba yibona imayini ezindala. O ba ra sepela mo dimaene tša kgale. Lezi sezavalwe Dimaene tše di tshwanetse go abantu babona sekhona uzamazana. se mo di ba go bosa masana. Bathi babengekho Ka uzamazana. nako tše ne se bosa masana. Khona igebengu. Go be go na le digebeng. Ba be ba fitlha mo boleting. Abantu inkulu. Di tshwara batho poo. Yeah. Lo sisi uyafuna ukuba unesibhedlela kulo A ndawo. o se o ba feta go na le sepetlele ka Asazi mona. kahle ubuza kwenye intombazana. Ga a se tsebe ga botse botšiša o mo gaufi gore ke nyaka sepetlele se se itseng. Uzamukhombisa. Kgale ba e tla go bone ba sepela ba sepela. Faka esigangeni. Wa bona go tsenya setlhopheng. Thanda kwexwaya. Ga o thoma go watšha. Khipha umesi. Kgale ba e tšhatile. E re o ya bua. Khipha umesi hayi mesenyana. O tšhathipa se ntipanyana. Umntana enkosi. A sepela Hambe mabedi. thandaza. A sepela rapela. Hambe A thandaza. sepela rapela. Uma isahamba. Ya sa sepela. Wafika lapho umgodi abangena kuwo. Ba fitlha mo moletleng. Uma imngenisa la. A o tsenya Bona bona. abantu baboshiwe lapha nalapha. Go na le batho ba tšhedile go la le Uzoboshwa. ke yena o tlo gofwa. Kulindela amabosi O akhona. lente baetapele ba Bayafika bona. amabosi. Ge ba fitlha baetapele. Ntombazana. Ba re wena manyana. Ntolonga. Ke motho wa seseng a se fa maleba o ka. Kipeni. Ngoba besamba naye. Ba nna ba sepela go Khona le. baba nathi. Go na le sepela go Khona le. inkosi yamakhosi. Go na le bokgošedi. Kunjalo. Athi uDavidela vume unyawo lethu lushelele. Olondolo Israyeli. Ngezela ngalami. Unesibhayela nawe. Sikhuma lapho bethathula. Singena lapho bethangena. Ungakholwa. Hamba naye. Siyathandaza. Amake no Jesu. Siyathandaza.